Amen. Ubeke nami okamabhoza la emva kokusivelisa. Yeah. Okasithenjwa amabhoza khona permanent nangisho. Yeah. That ukusebenzela uNkulunkulu aliyona lo. Yes. Yazi kwesinye isikhathi okamabhoza ibenefit ingangatholwe. Yeah. Kodwa inzalo yakho. Yes. You can invest lento kwenza inkonzo. Yes. Umnikelo. Yeah. Mhlawumbe akuzobenefita Yeah. Yes. yabona uma ungabenefisa ngokungakhaya maybe investment yabantwana bakho ngokuthunywa bazalwane kuthiwa ngifunde izwi esilithola kuJohane chapter 19. Amen. Sofunda lapha amavesi amabili kuphela. Amen. Verse ka-20 ka-26 no-27. Amen. Umhlabelelo kodwa nalento evukayo. Yeah. Khona umhlabelelo othi izamanje izamanje. Yeah. Sithi umuntu mase. Yes. Siyeza ukuthi uthini. Yeah. Izamanje na izamanje na ivusele. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo beme ngakhona wathi unina mame beka indodana yakho wayesethi umfundi bekunyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Amen. Izwi lakho liyaphila. Siyabonga Jesu. Sasingekho. Amen. Khuluma ngani Siyabonga Yesu Kristu Nkosi. Amen. Ngiyamthanda uJohane. Nkosi yami. Ngoba ndlovu ekhaya sifundisiwe ukuveza umlobi mase siyangena ezwini. Amen. Abafani nababhali abalandulela labo esifika kubona. Ingakho beba namagama lababhala abathathu. Yeah. Ngelinye ilanga soyichaza khona lento ethiwa i-synoptic gospel. Amen. Lento ethiwa i-canonical gospel. Amen. So mawufika kuJohane Mabhoza umbalo efakazelwa. Johann, he is an eyewitness. Akayibhali into angayibonanga. Bhala lento ayibonile kuphela angayazi yayiyena. Sifunda la uJohane wayesenhlizweni kaNkulunkulu. Yes. Lithi iBhayibheli ebona bengakhona. Yeah. Osiyami ebona unina nomfundi amthanda kakhulu. Bengakhona. Wayesethi mame beka indodana. Lento akayisho bekude. Kodwa uyisho bengakhona. Ithi mangabe esiphambanweni kukhona imiyalezo okutholayo. Yeah. Uthoqala baba bathekhelena ngoba bakwazi abakwenza nokumiyalezo in the presence of the Lord. Amen. Ngoba ukwazi kuba kwi present ungawuthola umyalezo. Nkosi Jesu. Uthola sibili ekhona kwi namhlanje ngiyawuba nawe. Ngoba kwi present. Uthi lo wesithathu bathola nabo besithathu bathola umyalezo ukuthi namhlanje uyabona ukuma babesesiqhukwini babengeke bawuzwe umyalezo. Ngoba kunezinto ezibhalwayo mawusesiqhukwini ongeke uzuzizwe. Kodwa bese ukuthi ube ngakhona. Basithola umyalezo. Le ndifuna kube sengakhona. Ngiyalithanda lesistewe by the cross. Kodwa kuba crowd. Noma wayengayisho lento kwi crowd. Kodwa ngenxa yesithunzi babengeke bayizwe. Kodwa bakubizwa babengakhona.
enhlizweni yabo kodwa ngenxa yomyalezo into eyabenza bahamba besuka esiphambanweni bangabheki emumva ingenxa yomyalezo bawuthola esiphambanweni ngiyapheka nasemngane ngithanda kangaka kodwa ngenxa yomyalezo engiwuthole thina ngoba bafumyalezo abapheke ngoba useshilo wathi wena pheka nangu ndodana pheka unyoko kusukela ngalelo langa ngenxa yomyalezo abawutholile abasabheke neyinhlungu ngayisekho ukuthi sekuzokwenzakala njani after but babamba umyalezo oshiwo namhlanje abantu basabamba umyalezo ngiyapheka futhi akasho ukuthi yebo wayethe mhlawumbe kwakuzovuka khona etwithe abantu besifazane ngaleso sikhathi kakubiza njengomuntu wesifazane uthi bheka nawe indodana nawe ndodana bheka nawe kusukela ngalelo langa uJohane wathi take care of Maria ngalelo langa sebezwile umyalezo ngoba ukwazi ukuthola umyalezo mase uyathula ibandla libona liyapetuka liyahlangana liyapetuka ingenxa abantu bathola umyalezo base beyathula bangamusho kodwa siyadinga abantu abanjengomabhosa abazowusho umyalezo ukuthi wena noma ubahamba umyalezo udingeka abantu abazobheka umyalezo no ngesidilize esikhundleni nomyalezo astand up ngokukholwa ngensindiso kunapha asidenda basowe endleleni asibambile ngalimyalezo yabantu kepha sibamba umyalezo noma sabedlelene namehlo sibamba umyalezo hayi noma kuthiwa ukholwane ungenapha kodwa sibamba umyalezo bezabantu sibamba umyalezo noma ngakhathi wethu ukholwa kuthiwa kanjani abantu bayangibuza bathi uphi uNkulunkulu wami noma bengangibuza lithi iBhayibheli ngicebile mangiyalezo ngiyakwazi ukuhamba komuntu engasebenza ahambele phezulu kube ngathi uyasebenza ukubiza abantu seyivi yabantu yebo inamathele yebo yabantu inamathele kithi kodwa sinake abantu sinake imiyalezo yasezulwini athi